Lona inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko se-18 season 1. KwaMkhize ekseni uBhekumuzi uhleli nezinsizwa ezimbili lapha endlini enkulu zigqoke ingubo ezimnyama. Emakhanda zishaye zonke inwele zayibeka phansi. Bahleli ngaphakathi kule ndlu lapho kuhlala khona utshwala obunhlobonhlobo bohlobo oluphambili. Nakho-ke ngifuna ningenzele khona wemadoda. Nizongenzela umsebenzi onzima nina niwenze ube lula ngokulandela imigomo nemiyalelo enginibekela yona. Kunelomkhufefe walapha kwaZondi ohlangene naleli bandla likaMahlikizela esenguyale kaningana ngokuphazamisa umzila wethu kodwa lutho ungizwa abangalizwa ke izilami baphetha ngokuthola umhlabathi ngesifuba. Nalaba ngithi akube njalo. Ngifuna nenze lo msebenzi ngesinono nicophelele ukuthi akulimala abantu abangenacala ngoba ngifuna into ezongidalela izinkinga nezongidonsela amanzi ngomsele. Sezwana madoda. Kube kuBhekumuzi ebuka lezi insizwa ngqo emehlweni zivume ngokunqekuzisa amakhanda. Nankaka amageje engifuna niwasebenzise kulokho bese niwabuyisa kimi uma ngabe seniqeda ukwenza umsebenzi ngoba angifuni ukutholakale nomncane ubufakazi lobo. Ngifuna ukubuqeda mina. Lapha ke nishaya ikhanda kuphela nenze isiqiniseko sokuthi baphelela khona lapha endaweni yesigameko kungasindi noyedwa. Ngifuna bezwe emva kwendlebe njengenyoni. Okunye ke kumele niqaphele ukuthi lezi nsizwa ihlale ihlomile ngakho ningayiphaki bokhomimi. Ngifuna nicuphe umgogo endleleni abazohamba ngayo njengoba namuhla bezobe belibangisa emcimbini wakhona lapha kwaZondi. Aqhubeke-ke nokubalandisa ngozungalo wakhayo elakhela abanye boza kwabo kulomkhakha osomatekisi maqede ziphume lezi insizwa ziyokwenza ezikuyalelo yena uBhekumuzi. Emva kwamahora ayishumi osukwini olulodwa naziyaleliwe lezi insizwa ngokusoconga laba babemise kabi uBhekumuzi kulomkhakha osomatekisi kuzwakale ngomfundi weindaba emsakazweni ngehora lesikhombisa kusihlwa. Ezingena manje sithi sekudutshulwe kwabulawa umphathi wamatekisi onguJanet Zondi kanye nabaqaphi bakhe ababili uSibanisezwe Nkosi kanye noFalakhe Ntuli bude buduze nedolobha laseThekwini. Lo somatekisi kubikwa ukuthi ubephuma emhlanganweni obubanjelwe eshowe elibangise emcimbini kamfowabo beshadela khona namuhla. Akabangesafika-ke yena nabaqaphi bakhe kubikwa ukuthi kuvele kwehla izinsizwa ezimbili emotweni eminyama yohlobo lakwaToyota maqede zavulela ngentululwane yezinhlamvu zashiya kulelo yaca. Kodwa Nkosi yami, mina sengidabukela izingane zabantu nje ezize ikhetha ukuba abaqaphi bosomatekisi ngoba ziphetha ngokufela kulo msebenzi zishiye makubo kukhala. Kanti nakhona njalo ukuthi zize ziyikhethele umsebenzi zokuthi ziba abaqaphi ingoba isuke ethunywa indlala zithunywa ukweswela. Niphephe bhuti omdala, niphephe khabazela kulomkhakha ogcwele unya nolaka olungaka kubantu. Labantu abananembeza benjala beneli ngomcebo bafuna ukuba ogombela kwesabo ngaso sonke isikhathi. Kube kunobuhle ngokukhathazeka ebhekise kumfowabo njengoba babehlele endlini enkulu kanti nalezi indaba ezivela ngomsakazo zibafica behlezi bonke. Athi uyaphendula lenkulumo kadade wabo uBhekumuzi kumane kuzwakale ngongqongqoze eminyango ukuthi kukhona okhonga ukuvulelwa. Asukume uBhekumuzi avula umnyango ekuvuleni kwakhe abone ukuthi lezi insizwe bekade ezithumile ukuba ziyosoconga labantu okukhulunywa ngabe emsakazweni. Ebese vele evalelisa ebashiya kanjalo lapha endlini. Bhuti indla kusihlwa isilungile nje salusudla ngoba vele sekuyaphakwa bese uyahamba ke. Kube kunobuhle. Hayi khululekani ngami namhlanje mntakababa. Angizukuba khona kwindla kusihlwa yanamuhla. Kuningi okufanele ngibe matasa ngakho ukuphatha umsebenzi. Ningaqhubeka nje nina nidle ayikho inkinga. Asha sukume avala umnyango ebese hola lezi insizwa bebheke kwelinye lamahhovisi lakhe. Madoda nenza umsebenzi oncomeka kakhulu ngokususa lenkinga ayitheke bimendleleni yami. Umuntu benze kahle uyakonyeliswa madoda. Kodwa ke ngaphambi kokuba ngilinkomelise lethani lala amageje ukuze ngenze isiqiniseko sokuthi abukho ubufakazi obusalele emuva. Kube kuBhekumuzi phambi kwakhe lapha etafuleni kuhlela imvilophi equmba imali elinganiselwa ku100,000 wamarandi. Nebala izinsizwa lezi zizibeke etafuleni ibhamu uBhekumuzi ayikhuluma ngazo ebese zimukeza umkomelo wazo owawuyizivumelwano.
Zithe zingahamba lezi nsizwa wabe sethatha isibhamu waphuma nazo ngemoto elibangise esigangeni phakathi nobusuku ukuyogqiba lezi ibhamu ngenhloso yokucisha ubufakazi. Kusemini yasekuseni lapha esikoleni uSakhile uhleli noNobuhle phansi kwesihlahla emthunzini. Khabazela kaMavovo, ngunezwi wami umuhle. Ngithi ake ngithathe leli thuba ngibonge ngethemba kwakho ngenhliziyo yakho. Wangamukelisa uthando nala unqatshelwe wena ukulandela inhliziyo yakho nenjabulo yakho ngenxa labo bantu abangabaqaphi kuwena okanye abaneso lobuzali. Ngalokho kaNgunezi ngiyohlezi ngikubonga. Hey, nakhona ngiqome ngingasophile njalo. Kwaba yikho ukuthi ungumlisi oyimelayo into yakhe noyazi into ayenzayo. Kodwa ngibhlungu nje ukuthi njengoba mina nawe sabelana ngothando lubose inhliziyo zethu, uma ngase kutholakala umuntu ongachitheka bugayiwe. Kodwa-ke ukuthi ngibona sengathi wena nje akukukhathazi nakancane lokho, futhi kwabuye kwangifikela nje ukuthi hlezi ngoba mhlawumbe awuqondi into abangakwenza yona obhuti uma bengathola ukuthi mina nawe siyathandana. Hayi, kanti cha kaNgunezi, hhayi ngoba ngingaqondi okanye ngikugqiza iqakala lokho okushoyo, ukuthi mina ngizimisele ukubhekana nanoma yiyiphi inselelo eqhamuka ngokuthandana kwami nawe. kaNgunezi, ngiyakuthanda Mumbo Mhlophe, ngiyakuthanda kaNgunezi, futhi ngalokho kangifundiseli, angikhulumi yona imfeketho. Uma ngabe abafowenu bebona ngingakufanele mina ngalokho bese bebona kulungile bona ukuthi bengilwise, kulungile, akube njalo. Abangilwise kodwa beze bazi ukuthi bobe belwa nomuntu ongalwi nabo, ngiyobe ngingasebenzisi amandla, kepha kube kuwuthando lidlala indima yalo. Engikwaziyo uthando lungumanqoba kaNgunezi, akukho futhi okungamelana nalokugcina khona. Kube kuSakhile esebamba uNobuhle ngesandla embuka ngqo emehlweni eqinisekisa lamagama akawakhulumayo ngamehlo.